Isekhaya la. Kodwa kusho ukuthi uzobuya uzongirula mina la. Ikithi la. Ubukephi wena yonke leminyaka? Noma kuthiwa bengisemoyeni ngithi la. Ngithi la, umuzi kababa lo. Hayi angiphumi mina. Futhi uma ufuna ukungena uzongena ngikhona. Sohlukanisa amakamera. Sohlukanisa amakamera. So uyamvumela ukuthi abuye nomndeni wakhe azohlala la uzoyiyeka lento ekuthiwa iyenzeka la ekhaya la ngiyazi lento enikhuluma ngayo mina ngiyazizamela ngithi kodwa naye kuzofanele sikhulume sisodwa hayi phambi kwama TV. Indaba ungayazi. Bacelwe yimina indaba ungayazi. Manje usubiza ama TV phela. Cha indaba ungayazi into eyenzeka la ekhaya. Ngeke mina ngisho la ekhaya. Shuthi kufanele wena ke uma uzohlala la ekhaya uhlale nami sizwane. Hayi ukuthi uzohlala la ekhaya ungitshothe ngenzeni. Umuzi kababa phela lo. Nami umuzi kababa ngithi wawungekho ngikhona mina ubaba ezefa nje ungekho. Mina noma ngikwenza ngikhula kodwa bengimhlonipha ubaba. Kwayena ubhuti bengimhlonipha ngoba mdala kunami. Ukuthi sizalo mama bahlwene bengingakuthathi lokho. Uhambile ubhuti isiphihli la ekhaya esegula ubaba. Baba wagula la wagulela ukufa ngikhona mina engekho ahamba ngamazi nothwephi. Ngasala ngazama izaba la wasinda ubaba kwaze kwagcina ke sekumnqoba ukufa.